Sanibona. Ninjani? Niyaphila? Sibonga sithembe maniphila bafethu. Hey. Yazi kunabantu abaningi la abafisa ukujoyina i-MK kodwa bakuthola kunzima ukuthi bavele obala baziveze njengabantu abazovotela i-MK okhethweni oluzayo. Bayesaba ukuziveza. Abanye vele baziwa njengamalungu ayi-ANC. Abanye baseyinhlanganweni eziku-alliance ne-ANC. BakoSathu njalo. Bayasaba ukuziveza ukuthi ba-interested ekujoyineni i-MK. Ngiyacabanga njengabo la ukuthi ngabe labo bantu labo yini engenzeka ngabo, ikakhulukazi njengoba nje kuyokhethweni nge-29. Yini engenziwa? Ikhona yini mhlawumbe indlela ngoba ngibuke lapha eParliament kukhona lento ekuthiwa i-secret ballot. Ukuthi kulokhetho esiya kulo nge-29 kuzosebenza kanjani vele? Yinto engiloko ngiyibuza yona la. Ukuthi ngabe kuzosebenza kanjani? Ngike ngezwa umsholozi ngesikhathi ekhuluma nama-supporters e-MK ngemva kwe-hearing ye-MK ne-ANC e-court yaseDurban. Wakhuluma nabalandeli umsholozi wathi unesifiso sokuthi uma sekuvotwa nge-29 kube nomgqomo omkhulu laphana kuma-voting station lapho kuzobe kuvota khona kuphela abantu be-MK, ngoba unomuzwa ukuthi kungenzeka mhlampe amavoti e-MK alahleke. Ngiyayicabanga nje lento ukuthi ngabe vele kuzoba isima kanjani ngale-29 May. Ngoba kunamawari amaningi la njengoba ngisho nje kunabantu abafisayo ukuvotela i-MK kodwa bangapha kagogo. Kungenziwa kanjani ukuthi labo bantu ivoti labo libe likhululekile futhi uma bevota kungabe ukuthi after sebevotile mhlampe babuye basolwe ukuthi bavote ngayiphi indlela. Mhlampe nje ngoba mina njengomfokaMkhonza ngingumuntu ongenalo vele ulwazi oluqondile ngokuthi uma kuvotwa isimo siba kanjani ngendaba ye-ballot. Mhlampe kukhona abangasisiza la kuma-comments ukuthi yini engenziwa ukuthi labo bantu labo abafuna ukuvotela i-MK kodwa bayasaba manje ukuthi bavote ngokukhululeka. Kanti futhi at the same time ngosuku lokhetho yini engenziwa ukuthi abantu abavotela i-MK amavoti abo angalahleki. Iyangiwarisha le nto le ngoba uma ukuthi umsholozi uphakamisa ukuthi ngalela ngalokuvota kube nomgqomo special okuvotela kwe-MK, mhlampe kungaba-expose laba abanye abasabayo ukuthi babone ukuthi bavotele ini. Mhlampe babe nenkinga emsebenzini uma ngabe sebebuyela emsebenzini befike bebuzwa laphayana ukuthi
nina nivote kanjani. Angazi nithini, ake siphawule ngale nto, yini engenziwa vele ukuze noma mhlampe umbuzo wami ungaba sekutheni, ukuvota kwabantu base-South Africa manibheka kukhululekile yini? Kukhululekile yini? Abantu bakhululeke ngempela yini ukuthi bavote noma kanjani? Kungani ivoti kufanele libe secret? Kanti futhi kungaba yini i-disadvantage uma li-public noma umuntu evota kubona wonke ukuthi uvotela ini? Ngafishane umbuzo wami ulapho nje, ngiyafisa sike sixoxe ngaloko nje kuma-comments ukuthi yini engaba nomthelela omubi uma abantu bevota public bebonwa wonke. Futhi kungabasiza kanjani-ke on the other side uma bevota private bengabonwa umuntu. Ngicela sixoxe ngaloko nje bafethu, ngiyabonga.